Hawu sanibona bafethu. Monga ka subscribe ungabusalenza iphutha aqinisekise ukuthi uyasubscribe khona la ekhaya. Subscribe khona. Hayi bafethu angimude kakhulu ngimfisha nje njengohlwayi lomsizi la Iblaq Diamond ikitaze Uphuzekhemisi ngengoma yabo ethi Price to Pay ngesikhathi ezwa igama lakhe kuyona lengoma bafethu kuyinto le efike yamjabulisa into eyisimanga ukuthi ezwe abantu angabazi ngisho ukubazi becula ngaye bafethu njengoba ethe lokhu kusho likhulu kuyena ngoba kukhomba kona ukuthi amagalelo akhe emakhulu kakhulu emphakathini bafethu kanti uqhube washo ukuthi akulona leli kuphela iqembu eseleke lacula ngaye maningi ke bafethu aseke acula ngayo kuyaye kube yinto le emjabulisayo ngoba isukusho kona ukuthi ubuqhawe bakhe ebuya amangaza ke bafethu kanti ke phezukwaloko zikhona izindlela ezithize azizamile ukuze axhumane naleli qembu njengoba eshilwa athi ke uyafisa ukuthi ke ahlangane nalo ngelinye ilanga ke bafethu kodwa ke azizange ziphumeleleke kanti masipheqepheqe ngalesihlalo dabeni likamrapper oqhathwe nomphathi wakhe kwi-award ye-best music video la sikhuluma ngoDuncan orekhoda ngaphansi kwe-Afrotainment oqhathwe nomphathi wakhe uDJ Tira kumphathi we-Afrotainment laphana kwi-award ye-best music video bafethu la uDuncan aqoke khona ngengoma yakhe ethi Inkosi sikelela kanti ke uDJ Tira uqoke ngengoma yakhe ethi Thank You Mr DJ S4 wena iwuphi music video okushayelayo awehlele laphana ngenzansi ungakhohlwa kusubscribe khona la ekhaya azivele siyigoqe khona.